Asiphinde sinibingelele sinamukele ngaphansi kwe-YouTube channel uSiba lukaZulu. Kwisifundo sethu namhlanje sizophinda sibheke amagama amqondofana. Igama lokuqala ke sizolibheka igama elithi inyanga, igama elimqondofana naleli igama elithi ugedla. Igama lesibili sizolibheka igama elithi uvalo, igama elimqondofana naleli igama elithi ingebhe noma idwedwe. Igama lesithathu sizolibheka igama elithi amadlozi, igama elimqondofana naleli igama elithi izinyanya noma abaphansi noma izithuthi. Igama lesine sizolibheka igama elithi ibhadi, igama elimqondofana naleli igama elithi ishwa. Igama lesihlanu sizolibheka igama elithi imbongi, igama elimqondofana naleli igama elithi inyosi. Igama lesithupha sizolibheka igama elithi isifebe, igama elimqondofana naleli igama elithi unondindwa noma iseqamgwaqo. Igama lesikhombisa sizolibheka igama elithi isipawupete, igama elimqondofana naleli igama elithi uzine noma isipatsha. Igama lokugcina sizolibheka igama elithi inhliziyo, igama elimqondofana naleli igama elithi intshefane. Asibonge ukuthi ubingxenye yombukiso wethu namhlanje. Siphinde sigxile ukuthi usubscribe ngaphansi kwe-YouTube channel, ushiye ukuphawula kwakho lapha ngama-comment, uphinde ulike nevidiyo yethu namhlanje kuze kube ngokuzayo siyavalelisa.